uzizwa kanjani mawuthola unomuntu wesilisa ongamphathi kahle umuntu wesifazane ekhaya noma kuze kugcine umuntu wesifazane engasaziphathi kahle ngaphansi kwezimo zekhaya? Abona kuba ngiyasazi isibhamu ngayo ngiyabadubula ebusuku. Ngoba ayikho into engicanulisa kwalento mina. Yomuntu wesilisa ehlukumeza umuntu wesifazane ehlukumeza indoda. Ngoba mina kwami angizange ngikwenze wazohamba bala ekhaya. Kuze kube manje angimhlukumezi la ekhona. Angikhulumi ke khona mangabe umuntu eshonelwe indoda bese yaxhoma. Hey. Ukuba nje kulomuzi ngakhunya ukuthi kuthiwa sekukhona enye indoda ngeke ukwazi kwalunga. Kuke kungidinde konke lo. Ngeke ngawuphatha kanje lo muzi. Uma ngabe kuthiwa waneto uhamba indlovu ngase ngiyaqoqa. Angeke ngize ngikwenze. Ake sibuze ke ukuthi ke uthini kulokhu kokulingana manje emhlabeni ngoba sekuthiwa sekukhona ukulingana kufanele kwenzeke kwabesilisa balingana nabesifazane nako sekugweqiqise kuyashintsha manje sekuthiwa abantu besifazane sekufanele nabo bathathe isithembu ngoba phela abesilisa bakwazile ukuthatha isithembu isuka njalo ekulinganeni la ukuthi sekuyalingwana. Hayi kwami ngeke kwenzeke. Nanga umphume ngeke aze kwenze kwami. Hlobo nanga usengimthelile ngeke kwenza bakwenzayo ngoba ngeke sibaphikise mhlambe bayakuthanda bo. Mina kodwa kwami ngeke kwenze. Esakhe siluleko sithini ngakho konke lokho? Cha ngenzeki. Akushiwo ngani ukuthi amadoda awathatha ithembu. Ungenaphi kwabameli abantu besifazane? Hayi, ithembu sikhulele kuzona obaba babe namankosikazi awu3. Siyazazi nathi sanethembi nathi kuyebona ondlovu la siyintombi. Siyakwazi konke lokho. Angikwazi indaba ukuthi umuntu wesifazane uzoba nesithembu. Okusho ukuthi wena mamuthi angaqhubeka amanye amadoda abe nezithembu kodwa hayi Cha, hayi abesifazane amadoda abe nazo impela. Mangabe ngenamandla amadoda ngizowalekelela. Uthatha abantu uthatha umuntu nkosikazi. Makhosi. Hayi kodwa wesifazane. Hayi wesifazane. Cha, okushuthi kwangamele ukuthi umuntu wesifazane athathe isithembu. Cha, akuzange kwenze. Zange kwenzeke. Sesibuya ke sesigoqa sibongile kakhulu unkosazane yakwaNgcobo sibongile kakhulu uNgcobo omkhulu Mashiya Mahle bonga kumzweleni media sibonge nakwithimba likamzweleni media ngomsebenzi omuhle abasenzele wona sithi nibe nomusa niphile nje.